Negativity in social media is the order of the day, hence haters. Haters is nothing other than an acronym standing for having anger towards everyone reaching success. I do not know, but I think it is ridiculous hating somebody that you don't even know yourself. However, let me end here because I'm not a psychiatrist nor a psychologist. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Ubhuku lwamanqe senza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisizinda. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, whether you are a new or an old subscriber. You are welcome. You are appreciated, loved, and valued. I also appreciate our visitors. Please, all of you guys, stay here. This is your new home. You will never regret. Siyazi sonke ngaphambi kokuthi sihlaziye, sicubungule, sichaze umbuzo omude, siye sifunde. Sizovula ekhasini lamashumi ayisithupha nanye, sifunde inkundla yesithathu, isigcawu sesithathu esifundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki kukwamathonsi ebusuku. Usokhaya ungena nomndeni belandelana. UThamsanqa nguyena ohamba phambili elandelwa ngunina kugcine umnumzane wekhaya. Sivale abakaki uMathonsi, sivule abakaki ngokuzithoba, sivale abakaki. Siyaxolisa ukuthi sithathe isikhathi eside kangaka bakwethu. Bekukhona okuqondene nomndeni ebesilumana ngakho indlebe. Usikela Sivule abakaki ngomoya ophansi sivale abakaki. Cha siyezwa mnumzane, kwesinye isikhathi kukhona okudingeka kuphuthunyiswe masishane. Thina sibonga ukwamukeleka ngomoya omuhle lapha ekhaya. UMathonsi. Okunye okubalulekile ebesibonisana ngakho ukungabonakali kukamakoti walapha ekhaya, lona esihlangene ngaye namuhla. Usikela, Hawu akekho umakoti, yawuchitha umuthi inkonyane. Kuzakuba lukhuni-ke ukuxoxa udaba umnikazi walo engekho. UNkululeko, Sivule abakaki. Ngokuthukuthela, sivale abakaki. Pho sizokwenzani uma lo muntu okunguyena ofunekayo engekho lapha? Usikela, Kahle ngamatshe ndodana. Sivule abakaki, eguquka ebheka ngakuMathonsi. Sivale abakaki. Nathi senze iphutha ngokuthi singene emzini womnumzane Singazange sabika ukuthi singobani futhi sihlobana kanjani nalo mfana. UThamsanqa, Sivule abakaki, ebuka uNkululeko ngeso lengulube. Athule nje okungathi kukhona akucabangayo. Aphendule, Sivale abakaki. Uzosichithela isikhathi ngokulokhu uzisho kasinandaba nokuhlobana kwenu. Okubalulekile khulumani enize ngakho izinyawo zigcwale udaka. UNkululeko, Lo muntu akasitshele ukuthi uphi uPhindisiwe. Sivule abakaki. Emkhomba ngomunwe, Sivale abakaki. UMathonsi, Sivule abakaki. Ebona ingathi umoya usuthanda ukuphakama kubafana bobabili. Sivale abakaki. Cha bakwethu singelokhu sichitha isikhathi ngemibuzo kwathina esingenayo impendulo yayo. Asiqhubeke ngalokho esihlangane ngakho njengoba umfana ngike ngamethulela ngalokho enihamba ngakho. UNkululeko. Ukusinisa amahleza phela lokhu. Liyovela kanjani iqiniso pho lo mkhuhlane womfazi ungekho? Akalona idlozi, bekufanele abuye azoziphendulela. UThamsanqa, Sivule abakaki, asukume eme ngezinyawo. Sivale abakaki. We ndoda ungachwensi, ngokabani lo mfazi ombiza ngomkhuhlane? Kuyangihlekisa ukusho kwakho ngoba Uzokhonkotha lapha nje ufuna wona lo mkhuhlane. UNkululeko, Sivule abakaki. Asukume eme ngezinyawo naye. Sivale abakaki. Ngizokhonkotha? Ngondliwa yiphalishi lakwenu yini mina? UThamsanqa, Sivule abakaki. Esemi njalo ngezinyawo. Sivale abakaki. Pho ufuna ukwenzani ngalokho? UMathonsi, Sivule abakaki. Ngokufutheka, sivale abakaki. Singeke sithi sibadala kangaka bafana. Sizomelwa yinina ngezinyawo. Ngokabani lo muzi? UThamsanqa, Sivule abakaki. Emhlala emadevini, ekhomba uNkululeko, sivale abakaki. Akuyena lo muntu ozokwedelela lapha? Wena ucabanga ukuthi uzobuka izilwane esiqiwini sezinyamazane? Emini ungidelelile ocingweni, manje usufuna ukuzogcwaneka phambi kukababa? Ubungazi ukuthi izintaba kazihlangani, kepha abantu bayahlangana? UMaMhlongo, Sivule abakaki. Ngokufutheka, sivale abakaki. Thamsanqa, angithi uyamuzwa uyihlo ekukhuza? Hlala phansi. Usikela, sivule abakaki. Ebuyela phansi, sivale abakaki. Le ndaba isiyonakala manje. Thina sesiphenduke izithutha nje. UThamsanqa, kodwa baba uyeyi UMathonsi, Sivule abakaki, amuthi klabe, sivale abakaki. Ngithe kuwe vala umlomo wena mfana. Bafowethu, kuhlwa ngomnyama asiqhubeke nendima ebesiyihlakula. Usikela, sivule abakaki. Ehlisa umoya, sivale abakaki. Yiqiniso lelo mnumzane. Ukulokhu sibhovumulelana okwamachalaha ngeke kusize ngalutho. Umnyama oh Jesus sorry. Umnyama udlangile lapha phandle kanti izwe selibuswa ngamanqe. Size lapha ukuzocobelelana sithole ikhambi lokuxazulula le ndaba ngomoya omuhle. Umfana useke wabika ukuthi ufikile lapha ekhaya ezoxoxa nani ngalolu daba. UMaMhlongo, Kunjalo mnumzane, ufikile umfana kwaba kuningi asibonisa khona okusishaqisayo kwasishiya sikhexe imilomo. Sike sabuzana ngalo mhlolo osivelelayo. Kayikholeki into yokuthi umuntu angashada kabili. Yisimanga phela lesi. Sivule abakaki, eshaya izandla, sivale abakaki. Usikela. Kwathina sibambe ongezansi nxa sizwa ukuthi usegane kwenye indawo. Umakoti akahambanga kahle ekhaya. Izinto zazizimbi kakhulu phakathi kwabo bobabili. Nathi sobabili engakashoni unkosikazi sazama ukubhula umlilo kepha kwaba nhlanga zimuka nomoya kwatholakala ukuthi izinto sezonakele kakhulu. Sithe sizwa umfana wasibikela ukuthi sekukhala ibhungane endlini umakoti uthatha imithwalo yakhe washiya ikhaya kwaba ukumgcina kwethu-ke lokho. UThamsanqa, Mina ngixakwa yilo moya omuhle enize ngawo. Angazi ukuthi yiwona yini lona eniqeda kuwuzwa uvunguza kulesi sishingishane somuntu enihamba naye. Oh Lord, fundeka ngalolu hlobo, kulesi sishingishane somuntu enihamba naso. Umoya omuhle ukungishayela ucingo emsebenzini angisongele. Uyasuka lapho ufaka eyengane okungeyakhe. Ngeke wangithusa ngesikhumba senyoka engingazi nokuthi yebuza nini. UMathonsi, Thamsanqa ake ucabange njengendoda. Ungalokhu usibuyisela emuva. Lo msindo ngiwukhuzile kangazi-ke ukuthi ufuna ngithini. Nami bengilokhu ngisazikhotha amanxeba ngalolu daba. Sekungokunye-ke uma sekuvela ukuthi uZipho Zonke uyingane yakho mfana. Kangazi-ke noma seku. Wukweyisa yini lokho? UNkululeko, Usuyangicasula-ke manje Thamsanqa. Kade ngikuyekile udabula izindwangu ingezwakali nento oyishoyo. Ungathi kukhuluma ingane emilisayo. UThamsanqa, Yenza okwenzayo. Ngalokhu khuluma, ubelethe ingane emhlane yini? Kungcono niphume lapha endlini ngoba kungachitheka uphoko khona manje. UNkululeko, Sivule abakaki. Ebuka uSikela, Sivale abakaki. Ayikho le nto esiyihlalele lapha. Sukumani sihambe kungaze konakale ukwedlula lokhu. Laba bantu kabazimisele ukuxoxa lolu daba. UMathonsi, Ngenxa yokufuthelwa yigazi kwenu bafana, ngigeza izandla. Ningeqa ngaphezulu ngimdala kangaka? Okungixakayo-ke ukuthi besizokwenzani lapha. Sukumani-ke nibone enize ngayo. Kuyothi uma senifuna ukukhuluma sihlanganise amakhanda futhi. Ngiyethemba ngaleso sikhathi amalahle ayobe esebohlile eziko. UThamsanqa, Uma ungafuni ukubona amehlo enyoka, hlukana nomfana nonkosikazi wami. Kangikuceli ngiyakutshela. Isishimane sikaqhwayilahle asihambe siyofuna ingxenye. UNkululeko, Uyazikhohlisa silimandini. Uzogcina ukuhamba uhlomeka nje. UThamsanqa, Uyadelela sichwensindini, sivule abakaki. Ethukutheliswa ukubizwa ngesilima. Athi uyamphuthuma kanti uNkululeko usekhiphe isibhamu. Wasibona simgqolozele emehlweni, kwabanda ikhala kuThamsanqa, wahlehla. Sekusukume wonke umuntu endlini, sivale abakaki. UNkululeko, Ngizokuhlafuna ikhanjana leli ngenhlamvu. Lo muntu ombiza ngonkosikazi wakho kangazi ukuthi wayeboneni kulo mphuphe onjengawe. Engikushiya nalo ukuthi lo nkosikazi ngowami. Mina ngashada enkantolo nasesontweni. Nasi isitifiketi esisemthethweni. Sivule abakaki, aphuthaze ebhantshini akhiphe isitifiketi nesithombe sakhe benoPhindisiwe mhla beshada esontweni asiphose kuThamsanqa. Sivale abakaki. Leli pheshana lakho kalisho lutho, akunamshado lapha, benihlalisene nje. UThamsanqa. Sivule abakaki. Kusengokunye nxa ephinda ebona isithombe lapho beqabulana khona bephahlwe ngumfundisi, asicoshe, asibuke. Sivale abakaki, kuyadlalwa phela lapha. UNkululeko, Usukhulumisa okwendoda-ke manje, yimina engashada kuqala. Akusadingeke siqophisane, oh Lord, kufundeka ngale ndlela. Akusadingeke kuqophisana ngamagama. Impendulo usuyitholile. Ngalokho kuyilungelo lami ukukutshela ukuthi ngoba uyabonakala ukuthi uyisigwadi ngikwambulela yena Esengikufuna kuwena ngumfana wami uzipho zonke. Ngeke ngondlelwa ngenye indoda ngidla anhlamvana. Ngeke. Sivule abakaki, athintithe nangezandla. Sivale abakaki. Ngiyayazi-ke inkani. Kanti nomthetho unenkani futhi, sivule abakaki. Ukhuluma kanjalo useyaphuma ngomnyango. Ulandelwa ngabangani bakhe, uSikela kanye noMaqoma. Sivale abakaki. Iyaphela lapha inkundla yesithathu, isigcawu sesithathu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Njengoba lokhu kungumbuzo omude, ngizobhala isihloko esithi isizinda, ngeqe umugqa, ngibhale igama elithi isingeniso. Ngizongenisa ngalolu hlobo. Isizinda sithinta okuthathu, indawo, isikhathi kanye nesimo senhlalo. Indawo kulo mbhalo wobuciko yiseGoli. Uma uthi eGoli ngesiNgisi siye sithi kuseJohannesburg ukhuluma ngedolobha. Le dolobha linamalokishi. Kunomuzi kaMathonsi. Kunelokishi lasePhumula lapho kuhlala khona uThamsanqa oyindodana kaMathonsi. Kunelokishi elibizwa ngokuthiwa iNkanini lapho kuhlala khona uSera ongumngani kaPhindisiwe. Indawo ithinta izakhiwo. Kunebhange iForum. Kunesakhiwo esibizwa ngokuthiwa inkantolo. Kunemizi yezakhamuzi. Phakathi kwaleyo mizi leyo kunamagumbi. Kukhona igumbi elibizwa ngokuthiwa ilawunji, kukhona amakamelo, kukhona izindlu zangasese, kukhona amakhishi, kukhona izakhiwo ezibizwa ngamahhovisi lapho kusebenza khona abaqashiwe. Isikhathi, isikhathi sanamuhla, isimo senhlalo. La sikhuluma ngobudlelwano babalingiswa. Uma ubudlelwano bubuhle, abalingiswa bebambene ngezandla ezimbili, bengalwi, bengahilani, bengangqubuzani, sithi isimo sihle. Kanti uma bengqubuzana, behilana, bexabana, sithi isimo asisihle. Uma ngabe umlingiswa elwa nengqondo yakhe nemizwa yakhe ekhuluma yedwa, sithi isimo asisihle. Mlingani wami nawe mfundi, mase ngiqedile ukubhala lokhu engiceda ukukusho manje, bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi umzimba. Indaba yonkana yenzeka endaweni eyodwa edolobheni laseGoli, lapho sithola khona ibhange iForamu kusebenza uPhindisiwe ongumlingiswangqangi, ongummeleli, iqhawekazi lethu, umlingiswa omkhulu ovelele. Simbona ethola ucingo olubuya kusinqandamathe sakhe uNkululeko Kubheka. Bobabili banemfihlo noma singathi izimfihlo ngoba akuyona into eyodwa eyayigqitshwe esifubeni sabo. Okokuqala, bebethandana laba bantu kanti uthando lwabo aluvumelekile ngenxa yokuthi uPhindisiwe ushade noThamsanqa Mathonsi. Okwesibili, uNkululeko wagqunyekwa ejele iminyaka emithathu ngecala angalenzile. UPhindisiwe washayisa ingane wasegqiba uNkululeko ngemali eyizinkulungwane, izindodla zemali, ukuba alithwale lelo cala lelo. Okwesithathu, banengane ogama layo linguZiphozonke. Leyo ngane yanikezwa uThamsanqa kwaba yijazi leli athi uNkululeko uThamsanqa waligqoka lamlingana. UNkululeko ufuna izinto ezintathu. Okokuqala ufuna ukuthi babuyelane noPhindisiwe. Uma kungenjalo, okwesibili ufuna ukuba akhokhelwe. Uthi laphayana ekhasini leshumi nanye, njengoba ngingasebenzi uthini manje? Okwesithathu, ufuna ingane yakhe uZiphozonke. Uthi le ngane kufanele iwazi umsamo wakubo, ingahambi ithetha imisamo engayazi. Ufuna ukulungisa aqondise izinto zengane ithuba lisekhona. Mlingani wami nawe mfundi, ngaphambi kokuba siqhubeke, Uyabona yini ukuthi lapha kukhulunywa ngezinto ezintathu njalo nje? Kunezimfihlo ezintathu. UNkululeko ugqunyekwe ejele iminyaka emithathu. UNkululeko ufuna izinto ezintathu. Elokishini, emzini kaMathonsi. Kufika uNkululeko usezotshela oMathonsi nonkosikazi wakhe uMaMhlongo okungabazali bakaThamsanqa ukuba ufuna izingane zakhe ezisiswe kwaMathonsi, uPhindisiwe noZiphozonke. UMathonsi uyalela uMaMhlongo ukuba ashayele uThamsanqa ucingo ukuze athi gqi bese bebonisana ngale nkiyankiya eyethulwe nguNkululeko. Ucingo luphendulwa nguPhindisiwe. UPhindisiwe akazi ukuthi lona oshaya ucingo nguninazala, ucabanga ukuthi lona nguNkululeko njengoba kade eshilo uThamsanqa ukuthi ucingo ludinga uPhindisiwe ngoba uma ethi yena uyaphendula lo muntu akasho ukuthi ufuna ukukhuluma ngani. UPhindisiwe-ke enze iphutha abize uninazala ngesikhohlakali ndini ambuze nokuthi ufunani amtshele nokuba akahlukane nomoya wakhe. Agcini lapho amtshele nokuthi bavumelana ukuthi imfihlo yaziwa yibo bobabili akafuni futhi aphinde amshayele ucingo akafuni futhi ukulahlekelwa yinto ekhona ngokungekho. Awuchithi umuthi inkonyane. Abazali bakaThamsanqa bagcine beguqe ngedolo ngoba lokhu kuyabonakala ukuthi sekudinga umthandazo. Ngale oPhindisiwe noThamsanqa babhekene ngeziqu zamehlo ngoba kuyabonakala ukuthi uPhindisiwe lona ufihle lukhulu. Uyangena uyaphuma, uya endlini yangasese uyabuya uya egumbini lokulala ekamelweni. Bagcina ngakho ukuthi balale befulathelene. UMathonsi wagcina eshayela uThamsanqa ucingo. Lwamthola esehhovisi emsebenzini, ekhathele eyingcuba ngoba engalalanga kahle ngayizolo. Emsebenzini wahluleka nokufika ngesikhathi. Nkululeko udlalela kwaMathonsi. Usephinde wabuya futhi, manje usephethe ubufakazi. Ubufakazi buqukethwe yiphephandaba Ifa Lamehlo. Kunesithombe sikaPhindisiwe eqabulana nenye indoda, okuchaza ukuthi eqabulana naye uNkululeko ngosuku lwabo lomshado. Zinkulu uNkululeko abaphathele zona kwaMathonsi. Usebatshela nokuthi uPhindisiwe unezingane ezimbili, uNokwethemba noThembalakhe. Ngenkathi esefika-ke uThamsanqa esindwe zinyawo, usethola ukuthi uNkululeko uhambile. Useyafakaza ukuthi okwangempela uPhindisiwe unazo lezo zingane okukhulunywa ngazo. Base bemxoxela-ke indaba kaNkululeko. Indaba kaNkululeko imqoba amathambo uThamsanqa. Uze akhulume yedwa ehhovisi emsebenzini wakhe abonwe ngumngani wakhe uNkumbulo. Abese exoxa lento ayizwe ishiwo ngabazali bakhe. Amxoxele ukuthi useze wabeka uPhindisiwe isandla ngoba phela uPhindisiwe akafuni ukuphuma neqiniso. Akakutholi ukuthula uThamsanqa. Kungena nocingo esemsebenzini ehhovisi lakhe luvela kuNkululeko emedelela nje. Yilokho okumenze ukuba amfonele. Kuphinde kuvele ucingo lubuya kuMaMhlongo. MaMhlongo ukhathazwa ukuba uphuphile. Uphuphe uhlanya luqukula uzipho zonke luthi uyingane yalo. Lwahamba naye lwayoziphonsa kwelikhulu ihlozi leli. Alandele uMaMhlongo. ethwele izandla ekhanda ekhala ubumayemaye. Kwavele kwaqhamuka inja wavele waphaphama. Afike uThamsanqa kubo ntambama kuzoxoxwa nabakwaKubheka oNkululeko mayelana nendaba kaPhindisiwe noZiphozonke. Bafike oSikela, uMaqoma noNkululeko. Laba ababili abangani bakaNkululeko. Kuxatshanwe kube njeyana bagcine bengakaphumi nesixazululo. Balingani bami nani bafundi, okwamanje ngizogcina lapha ngoba yilapho sigcine khona ukufunda. Ake ngikhulume-ke manje ngengxenye yesibili yesizinda, isikhathi. Ngaphambi kokuthi ngifundise isikhathi, ngicela ukuphawula okulandelayo. Abafundi mabafika kule ngxenye le, kulo mbhalo wobuciko lo, baba nenkinga ekutheni ngiyacabanga ukuthi uthisha uma efundisa uye athi la Sikhuluma ngesikhathi samanje ngoba awasekho amakalishi. Azisekho izintombi ezazithi njalo uma selibantu bade zihambe ziyokukha amanzi emfuleni. Umfundi aphendule abhale ngale ndlela uthisha abefundisa ngayo. Wemfundi, uthisha ubekwenzela isibonelo phela ukuthi ubone ukuthi there's a difference between what is happening now and what happened in the past. Ake sizame-ke ukuphendula le ngxenye yomzimba. Isikhathi samanje, isikhathi sanamuhla. Kunamabhange, la kunebhange iForum. Kunezingcingo, kunabantu besifazane abathandana nabantu besilisa bona bebe beshadile. Kunezimoto, kunamajele la kugqunyekwa khona abantu abanamacala. Kunama-project uma ngabe ufuna ukwenza imali, kunemali. Kunawosofa, kunezithombe zomshado ezilengiswa ezindongeni, kunezibhamu. Kuyiwa enkonzweni, kunezinsuku ezibekelwe abantu abashadile. Kunemibhede, kunamakamelo, kunemizi, kunezindlu zangasese, kuneziqandisi, kunezincwadi noma izitifiketi zomshado, kunamaphephandaba. Omalokazana abasezona izintombi nto, bagana nje bashiye izingane ngemuva ekhaya. NoPhindisiwe kwakunjalo, wayeshiye izingane ezimbili, eyomfana neyentombazana, uNokwethemba noThembalakhe. Balingani bami nani bafundi, ngizokuma lapha ngoba okwamanje yilokho esihlangabezene nakho kulokhu ebesikufunda noma esesikufundile. Ake sithathe isimo senhlalo.